Ngicela ukunikelela ababukeli bokusibani samathongo channel. Namhlanje ngifisa sikhulume ngenhlambuluko. Inhlambuluko seyibhuqa umndeni kakhulu inhlambuluko. Yini inhlambuluko? Kusuke kwenziwani uma kukhulunywa ngenhlambuluko? Uyabona uma sikhuluma ngenhlambuluko sikhuluma ngento imizi eminingi iphelile inhlambuluko. Umuntu enza umsebenzi kulimala abantu bashane egcekeni into angazuzuyibona inhlambuluko. Abanye abantu manje abasangenelani. Abanye bayanokana inhlambuluko. Sikhuluma ngani masikhuluma ngenhlambuluko? Masikhuluma ngenhlambuluko sikhuluma ngento noma ngesimo la ekusuke kugeqwa khona amagula, kukhulunywa amaqiniso ngezinto ezimbi, ngezinto ezingezinhle, ngezinto ezaphatha abantu abaphilayo nabaphila ngomoya ekhaya egcekeni ebese ziyahlanjulukwa, kusuke kuhlanjulukelwana. Inhlambuluko ke iyaqala kubantu abadala abangasekho ngoba uma inhlambuluko ingenziwe ekhaya kunezinto ezihamba zenzeke bese zithinta abantu abaphilayo. Uthola ukuthi ekhaya kunabantu abahamba bexabene, beshayene, bengangenelani, babethakathene, babedlisene, babulalana, bathathelana inkomo zangabuya, omunye mhlawumbe wadliswa. Inhlambuluko idinge ngisho ukungena kumfazi womuntu. Uyabona, masikhuluma ngenhlambuluko sikhuluma ngaleyo nto kanjalo ukuthi ufuna manje kube khona ukuthula kubantu abangasekho ngoba umsindo osukusedlozini lo umsindo uhamba bese ubumthelela nakubantu abaphilayo gcine sekudaleka ukhondolo. Kanti ukhondolo lidala inhlambuluko, abantu okufuna begonyuluka benza ingonyuluka yabantu abangasekho, benza ingonyuluka yabo ngoba ukuthola ukuthi nasekhaya egcekeni kunabantu abangangenelani, ababizani ngisho benza imisebenzi, abafonelani, ababhekani, banyukana ngokuthi bayathakathana. Uthola kwesinye isikhathi umthakatha akekho. Kodwa ngoba kunabantu abadala abahamba bethakathene, abesidlo zilenza ukuthi le ekhaya bese kuba ngathi kukhona umuntu othakathayo. Inhlambuluko. Yini inhlambuluko? Iziphi impawu zenhlambuluko? Ulithola kanjani usizo into uma kukhuluma ngenhlambuluko? Inhlambuluko ibalulekile ekhaya ukuthi yenziwe. Ngoba masikhuluma ngenhlambuluko nisuke nilapha isakhiwo somuzi, nilapha isakhiwo sekhaya, nilapha ngisho inzalo yabantu abazaliwe nabasazozalwa ukuthi bangazalwa imithwalo ehambisana namaqala aqhamuka kokhokho nokhokho namakhehla nabogogo bakuphi basekhaya. Inhlambuluko ke ibalulekile, iyafuneka inhlambuluko ukuthi yenziwe kuphi emakhaya ukuze kube khona ukuthula, gcine nomsamo soqona ngoba mangabe ukhona inhlambuluko ekhaya nomsamo usuke umubi vele, usuke ungcolile. Impawu zenhlambuluko ukungahambi kahle kwezinto, ukuba khona kokufa ekhaya, ukuthi abekhaya kuyafiwa, kuyaguliwa, khona into phajanela ikhanda, ingqondo usangene, akwazeki uNdombini, akadlisi ukuthi uyagula. Inhlambuluko yonke leyo. Ezinye inhlambuluko uhamba ingane zithi zizalwa ndawonye ekhaya zigcine sezimithisana zodwa egcekeni ngoba kuphambene umsamo. Inhlambuluko leyo suke ifuneka. Ibalulekile inhlambuluko ukuthi yenziwe ekhaya
ngoba uma inhlambuluko ingenziwe ekhaya ngisho abantu abadala bagcine sebeliflathela ikhaya, kugcine sekwenzeka zonke izinto ezibhedayo lezi ekhaya. Kanti inkinga isekuthenini ayenziwe inhlambuluko yedlozi. Kwanabantu abaphilayo nabo babukana ngenjumbane bekhona egcekeni. Akufanele nithi niwumndeni nizalwa ndawonye ekhaya ningabhekani impilo, anizwani nina ninodwa. Isitha sokuqala esikhona esasekhaya, kodwa kube kuthiwa umuntu ngampela okuyena efuna umbamba umsondeze eduze okuphi wasekhaya. Kwenzeka kanjani khona nina ningazwani ningabukani? Inhlambuluko asike sithi ke manje le nhlambuluko eseniyenza niyenza kanjani inhlambuluko? Ngizokutshela. Othi umoya ukhuluma nami uthi mntanami, abantu uma benza inhlambuluko bakhuluma baze bakhulume ngisho amahlazo ayenziwa okhokho babo, ingekho imbuzi esuki ikhona emele lo msebenzi. Ngiyajula ke manje abantu bathi babenza inhlambuluko athi ekhaya umkhulu kwakukuthi nokuthi. Yebo, kodwa iphi imbuzi? Ngoba ufuna ukubona imbuzi emsamu ke manje esimile kuyinkope. Icala lomuntu ongasekho lithethwa ngembuzi, inhlambuluko umuntu ongasekho ithethwa ngembuzi. Inhlambuluko umuntu ongasekho ayenziwa nje bese kuyaphelela. Ufuna kube khona imbuzi bese kukhishinywa negazi nomswane ugeze le nhlambuluko ekade kukhulunywa ngayo ekhaya. Futhi le nhlambuluko uma seninezi niyamdinga umuntu ozoba khona ozoba ingxenye yenhlambuluko enenza umcelo ukuthi abe khona. Ngabe ngicela umfundisi, ngabe ngicela umuntu osebenza ngabantu, ngabe ngicela umuntu owumakhelwane, kodwa kube khona umuntu ozoba khona egcekeni ozolawula le nhlambuluko enizobe niyenza ukuze inhlambuluko enihambe ngendlela efana nokuyo. Ngisho induna yendawo ngayicela uma senenza inhlambuluko, ngoba kufuna mangabe senigijima naye inhlambuluko sekukhona imoya ephakamayo, kube khona umuntu ozonikhuza ukuthi hayi mase kanje yenzeni kanje, mase kanje yenzeni kanje, mase kanje yenzeni kanje. Kulunga izinto. Abantu badinga nemoto kwaphela inhlambuluko. Masikhuluma ngenhlambuluko, uma sithi inhlambuluko ivukile ekhaya sikhuluma ngolaka lwedlozi. Sikhuluma ngolaka labantu abadala ethi seliphakamela avuka enhlabathini lavuka lathi lazona amathele ekhaya. Yabona nje uma uphupha umlilo ulaka labantu abadala khona bese bekhomba abantu abadala khona into engalungile. Uphupha amathumbu, uphupha inyama zangaphakathi, uyakhonjisa khona izinto ezingahambi kahle emsamo kunenhlamba. Uphupha ngisho umswane, uphupha ngisho ubulonga, uyakhonjisa kunezinto ekufuna uyibheke zasemsamo ekhaya khona okungahambi kahle emsamo. Ukubaluleka kwani lokho kwenhlambuluko? Iyafuneka inhlambuluko ekhaya ngoba mase yenziwe inhlambuluko ekhaya yonke into iyaqonda ihambe kahle, ngoba awucabange uzokwenza umsebenzi, uzokwenza umsebenzi kunabantu ababehambe benukela. Uthi abenze kanjani bezongamela umsebenzi wakho? Nawe impilo yakho izogcina ingasenawo ini ukuthula, ngoba ithambo likwembetha alinako ukuthula. Uma uxabana nomuntu wakini bese ethi bese uthi wena ngeke ngiphinde ngingene kakho noma ngeke ngiphinde ngingene kini, wena usuyazibopha uthi izulu lomndeni ngeke usalingena, awusenandawo. Ngoba izindlu nemizi into ila ngale kwelamathongo idlozi lihlala ndawonye, amathongo ahlala ndawonye, ayisizwe esikhulu kakhulu. Ibalulekile inhlambuluko, kuyafuneka yenziwe inhlambuluko, ngoba kufana ngisho ekhaya manisuke nonene, kubalulekile lo osuke onile soke phambukile abuya azocela intethelelo. Uma ebuya ezocela intethelelo laba suke ebonile
bese belwamukela uxolo lakhe, ngoba uma yena ecela itethelele ebese laba aboniwe bengamvumeli sekuyibona abayibophayo manje. Kodwa ekhaya kufanele kube khona indlela yokukhuluma ukuze yonke into igcine iqondo, ngoba ngisho phela imvuma isuke ilahlekile idukile iyabuyisela kuphi ekhaya njengoba ungekho umgqomo ukulahla umuntu. Babukeli bakusibani samathongo, awuzibheke ubheke impilo yakho, uyibheke uyifuna ukuthi-ke ngabe ikuphi la ifika ishayise khona, ikuphi la isuke inqinde khona, wathi uyazenza izinto zangenzeka, ikuphi inkinga. Ungazi udlala abantu bethe ekhaya kukhona isipoki, kufuna kuzobethelwa, kufuna he kwacushwa, mangathiwa niyahlaba kufa umuntu kanti inkinga inhlambuluko idlozi. Kunomuntu okagula ahambe ibhedlela ahambe yonke indawo angasindi kanti ugulisa abantu abadala uqela zeinhlambuluko. Ibalulekile inhlambuluko. Untombizi yamncumela uyaniqwashisa kakhulu. Njengoba nginiqwashisa njena nginibhekisela ukuthi leti izibheke ngisho ekhaya, ngoba ukubona kwesikhathi omunye umuntu agula kanti ugulisa amacala ekugcine mase sezoshona useloku efuna ukugezwa, useloku efuna inhlambuluko, usefuna ukuthethelelwa kobani usuke izuzile kodwa lo muntu inhlanhla, ngoba usuke ufuna ukubhodla akhulume seyanganeno kwethu. Okuyinkinga kakhulu kile ukuthi umuntu akhulume esengale kwethu, ngoba lokho mangabe suke sengale kusuke sekudinga ngokwezwe yinene eniphilayo. Kodwa lo okhuluma esengapha usuke ebhodla ecela itethelelo kunimthethelelo, ngoba indlela yakhe izoba mnyama. Hayibo, asenzeni inhlambuluko emakhaya ubuye umsamo uphile. Ungaphuphi inkomo zigwazana egcekeni zihubhe inkomo kanti indaba ikuphi isenhlambulukweni. Ayenziwe inhlambuluko. Untombizi yamncumela osibhambiso kodwa umzukulu uganane nenkulumo lokazana umntwana wamanzi ongenako vele. Uyabona.